Umhlaba wonke ubhekile ukuthi kulamalanga ngabe indzaba iyawubuya kuphi na. Kepha sithi hambesa ilanza endawo sesigodlweni kwaZulu. Lapho kubonakeleke kulamalanga kuphakanyiswa inkosi imisuzulu kaZwelithini kuyo icoronation ebeyichubeka. Dinhlangothi letahlukene kuhulumende wakangwane neweNingizimu Afrika abambisene emakhosi aqhamuka esifundeni seAfrika kanjalo netinhlangano imikhakha leminingi iphelele. Yabuthatha lithuba lekubuka ngwane sesingene ehlelweni. Ngemagunya lebekaniketwe ngilabadzala bakwaZulu nelethemba lebese libekwe abantu bakwaZulu ngekuphakanyiswa kweligama lakhe inkosi imisuzulu kaZwelithini. Kuyabonakala-ke ukuthi iletha lithemba kulabaningi ukuphakanyiswa kwayo njengoba kwasuka umsindo ngemva kokuba kubedeke lutawubusa kusoleke isigodlo sakwaZulu. Kepha masinyane ngemva kokuba kwenteke lowo msebenzi kwaphoceleleka ukutheni kufike nali ilanga lesilibonile lingumlando kubantu bakaZulu. Yikho nje emva kokuzwa ukuthi kunabantu abathi bahlanganise umbiko ngokuthutha. Uthuma bawazi bemphuqa isikhundla akho umuntu ozongiphuqa isikhundla. Angijahe indawo. Sanibona Mahamla. Musukufaka wena cellphone. Hlala phansi hey. Hlala phansi. Musukadelela hlala phansi. Sengidele ngathini? Khona impela umhlobo ngikhuluma. Kusho bangikhuluma. Kusho bangikhuluma. Kusho bangikhuluma. This is a public meeting. It's not a public meeting. It's a public meeting. Angazi amaphoyisa nemakhona usisele umuntu ophazamisayo. Sikhulume lapho lapho esihlangene khona. Ubeze bebezelane zenu. Angazi amaphoyisa khona. Nyezelwa manje nje umisuzulu Zulu izama ukuvimba ke njengamanje umnyango ngoba kumanje ngikhuluma nawe nje nababukeli isilo singaphakathi esigodlweni sesiqashiwe ngisingathi abaqaphi ngeso lokhozi kuphethwe ibhamu uvusizwe isimo esingathi ke singasichaza ngokuthi ke sishubile la esigodlweni senkosi ohlala inkosi kwakhangela amankengane nokuyinto ke vusizwe engachazela umbukeli ukuthi cha bekuvele kukhona ungaboni ngasolinye vusizwe uma ngabe kuziwa kulomhlangano okufundwa kwencwadi yamafa yendlovukazi esanda ukukhothama ngoba bebekhona amanye amalunga aqavile omndeni wasendlunkulu abezwakalisa ke ungahambisani nokuthi ke uhlelo loqhutshwa kwalomsebenzi luhamba kanjani kuye kwaba khona ke udaba bebelifake enkantolo ngaphambilini ephakeme yasemgungundlovu kepha lo daba labuye lahoxiswa ngenxa ukuthi inkantolo ithe cha izinto ezimbili abasifakile kule nkantolo ake ngitshengise nje vusizwe isithombe senzakalayo njengamanje endlunkulu ngizokuchazela ukuthi cha impela isimo singeshubile impela abantu
bayalelwa ukuba basuke njengamanje ngaphambi komnyango wasesigodlweni ngenxa yokusabela ukuphepha kwesilo esisanda kuqokwa lapha uMisuzulu Zulu. Vusizwe. Vusizwe njengamanje engicabanga ukuthi kuzokwenzeka ngokubuka isimo ukuthi isilo esisanda kuqokwa uMisuzulu Zulu uzokhishwa esigodlweni eqashwe amaphoyisa ngeso lokhozi ukulandela ke phela lesidubedube esicishe senzeka nalapho khona ethathwe wagijinyiswa oyofakwa esigodlweni emuva kokuba ke ilinye lelungu lasendlunkulu liphakamile kuqedwa nje ukufunda incwadi yamafa lathi licela ukubuza umbuzo kepha umntwana akaphinda ngene ongundunankulu wesizwe sakwaZulu akabange asalivumela lelo lunga lomndeni ukuba likwazi ukubuza umbuzo liyalelwe ukuba hlale phansi labe seliyanqaba isimo ke nje ngikhuluma nawe njengamanje ileso mfoka langa sithanda ukushuba impela nokungaziwa ke nokho ukuthi kuzokwenzakalani ukusuka manje kuya phambili nazi izithombe zakho Vusizwe uyasibona isile esisanda kuqokwa siqashiwe siyathathwa siyofakwa njengamanje emotweni ngaphansi kweso elokhozi siqashweke kakhulu ngizocela nje uza kwethu indaba ezinhle khumalo ukuba asuke ukuze akwazi ukuphepha naye ngalesikhathi ekubukeka engathi ke sithanda ukushuba isimo waba nebulukhuni ukuthi lo msindo uyawubhula uthini njengoba kubonakala ukuthi kwakunethe insongo letimatima kwaba ke nekuvikeleka kwaloyo lebeka saphakanyisiwe ngaleso sikhathi lapho kwahamba tikhathi nemalanga solo kubonakala ukuthi lithemba lebantu bakwaZulu neNingizimu Afrika yonkana bese livele litama ke ukuthi libuyiswe kancane kancane wabonakala uhulumende tinhlangano thite letsigabeni tahulumende lekungitona tashaya tandla tabonga ngokuphakanyiswa kwakhe eMisuzulu. President Cyril Ramaphosa has recognized Misuzulu ZWELITHINI as the king of the AmaZulu nation. In a statement, Ramaphosa says this follows consultation with the Minister of Cooperative Governance and Traditional Affairs and the Premier of KwaZulu-Natal. Statement by His Royal Highness Prince Magadi ZWELITHINI Makeba. I request the Prince to read the following statement on my behalf as written by myself. I am aware that there are talks which include my name that I, Smagade Jackson Zulu, is aspiring to sit on the throne. I was pleased to see that on television the Prince, who is referring to me, made it clear that I've never expressed such ambitions to him. I myself wish to attest to that. I wish to assure everyone that I've never expressed such ambitions to anyone. I've heard that there are talks, there are people who wish me to ascend to this position, and there is nothing I can do about that. I wish to stress that my aunt Princess Tembi and my uncle Prince Mbonesi warned us as the late king's children that once an announcement of any name amongst us is announced to be a successor to the throne, that we as the children of the late king must support whoever that person is amongst us, as long as that comes from the late king or the royal family. Nanoma bekunjalo bekunalenye ke licembu nalo lebelitibita ngekuthi ngilona lifanele ukuthi lingathatha lesikhundla le kwabonakala ke ukuthi uhulumende weNingizimu Afrika uyatibuka nje utibukela khashane lento tindzaba kanjalo nabo ubukhosi bakangwane njengoba indlovukazi Mandvombe italwa ngiyo inkosi sobhuza wesibili lokusho ukuthi nelutalo kwakumvumela Misuzulu ZWELITHINI ukuthi kubekwe yena esigabeni sekuba inkosi ngemva kokuba sekuhambe indlovukazi Mandvombe kanjalo naye inkosi King ZWELITHINI. Who is Prince Mangosuthu? Tell us.
He has no jurisdiction over the affairs of the royal house. He is from Buthelezi clan. He's just a nephew here on the position of a prime minister. He's just acting on the behest of the royal house. So he's not superior than the royal house. So whatever that he's doing is in the masses, because he's just like the servant, the messenger of the royal house to the nation. So we cannot say Buthelezi has to say this. For the fact that he wrote a letter, how, if he's part of the royal family, how could he write a letter to the public and not come to this place and say this is wrong, this is right? Of which, if I can put it there for argument's sake, for how long? Because the king passed away last year. He has never even called a meeting as he's claiming to be the superior person, or even to sit with the queens and deliberate on some of the issues. So the only thing that we hear in the media and everywhere, that's why he's talking. But he has never spoken to us. So for that reason, it doesn't exist. Does not pose any threat to his ascension. Ngokwethembana nanokuhlonipha isizwe sibayeke Mageba laba bathi hey coronation iyaphuthuma bawaze bemphuca isikhundla akho umuntu ozongiphuca isikhundla angijahe indawo. Lifikile ilanga lapho inkosi MiSuzulu kaZwelithini lamhla tingemashumi enyangeni yeNgci eminyakeni wa 2022 lapho yase ingena esibayeni inkosi MiSuzulu kaZwelithini yaniketwa amandla ekuba inkosi yemaZulu iwafukamele iwabambe ngetandla lithokomele ekutheni isale ibusa ngamagunya alabo labaqhubeka njalo nokuniketa amandla ngeke sisekela ke bukhosi bakangwane nalamanye emakhosi lakhona eAfrika abekade atindile kule yandzawo. Siyaphila gogo. Usuku olukhulu namhlanje usungenile esibayeni si. Usesiphothule ko. How does it feel kodwa manje? Bengikhule akuhambe kahle konke, inkosi ibusisile nezulu nilibonile nothunga lenkosazane kusho khona ukuthi umsebenzi uhambe kahle. Siyathokoza kakhulu. kuZulu wonke nasemhlabeni wonke futhi jikelele ngicela baqonde ukuthi ubukhosi bakwaZulu into eyamiswa uNkulunkulu ngezikhathi zakhe emandulo. Lokhu sikubona namhlanje ku-2022 ingonyama ibulala ibhubesi ngalendlela okwenzeke ngayo nangendlela elibonakale ngayo nangendlela elinqobeke ngayo. Kusho ukuthi umhlaba wazi ukuthi namhlanje ngonyama uMiSuzulu sinqobile kaZwelithini cha uyinkosi yamaZulu jikelele noma ngaphesha kwelwandle noma kuphi, ngoba uZulu wasabalala umhlaba wonke, akukho lapho uZulu engekho khona. Yathi ngonyama kuphila kwalesive sonke likusasa lalesive sonke kufukanyelwe ngulabo silosikhulu lebakhanya ukuthi ngabo lebagadze live kambe lebagadze kambe indlungulu kambe vele impeleni yaphezulu wonke. Yathi ke ngidlaluselwa siboshwe enkosini ukuthi lolu thando kambe lebakunike lona abantu abadzala namhla lufakazwa ngulesive ndlaluselwa kwekuthi uma live nabo bonke labadzala kambe sebabambe live liyatinda lihlale kahle kambe libe velebeleni kambe velebeleni kambe selinethethe dlaluselwa kusho ukuthi silosikhulu ishito lokho inkosi ukuthi kambe sikufisele kambe lunwele lulunze dlaluselwa esithandweni sakho silokuthi loluthando inkosi khayathi iluthole namuhla aluhlale engqondweni kambe nasenhlitweni yayo imbube yemhlaba ihlale kambe vele phela niselungiso sikhumbulo kokuthi sini loluthando lolu abakuthanzi ukuthi bakuthanza
kodwa bakuthanda ekhathi etinhlitweni nasetindondweni tabo kambe vele empeleni kambe nasemkanjeni wabo. Sibonile ke ukuthi ithembiso letendiwa inkosi Misuzulu ngiko ukuthi uyahamba etinyathelweni tawo emakhosi lengcile kuchubeka nekugcina umlando lo yawenda ukuthi kucine buve bebantu bakwaZulu nebukhoti noma buhlobo lobukhona etiveni ngokwehlukana kubeke kuphile ikakhulu nekwenda abantu bakwaZulu babumbane kuphele ukuthi kube nemkhathi njengoba kubonakala phambilini kutheni bese kunemacembu lebekabangwa ngito letigaba ukuthi solo inkosi kayibekwa. Kunento eshiwo umalume ngalesikhathi kade lapha siyisizwe ngiyinkosi isihlalo akukho esiyokwenza Zulu omnyama ngaphandle kwezwi likaNkulunkulu neBhayibheli phambili. Ngiyanethembisa nina besilo ukuthi konke esikwenzayo siyisizwe siyindlu enkulu ukuya phambili ubulungiswa ukuthi iBhayibheli nomkhuleko ikhona okuyobe kuhamba phambili kulesi sikhathi. Nina bendlovu ngicela ukuba ngibonge Zulu omnyama ukuba ethi umntwana waphindangene ememezela ngokubambisana nendlunkulu kanye nami nisabele nize njengoba vese benenza nakumdlokombane. Ngiyakuthokozela ukuthi niphume ngobuningi benu ngothilweni noZulu. uZulu nina bendlovu yima kulesi sikhathi esiphila kuso isikhathi esibucayi kakhulu esizweni la abezizwe bezama ukuba besihlukanise phakathi siyisizwe okusho ukuthi namhlanje sivula iqabunga elisha elikhomba khona ukuthi ayivese ekhona amambuka kwaZulu kodwa kulokhu sizoqeda umbuka ngoba sifuna wonke umuntu abuye ekhaya. Akusikhona nje lapha endlunkulu la kuyake kungabonwa ngaselinyo khona. Ngiyazi ukuthi nasemendenini yenu emakhaya kukhona lokho kodwa siyisizwe kumele sikukhulekele ukuthi sibuyisane sibe munye njengesizwe kusukela manje. Sikhuluma esigodlweni kwaZulu sekuvele kuthokomele ibekilwe ingonyama King Misuzulu kaZwelithini ngiyo lebusaka ukuthi kube nginyalo kuyaqhubeka njalo kubonakala ukuthi leto tindzaba letisetandleni naleto letsetingantolo tiyakhulunyiswa njani ukuthi sihlalo sakhe siyabonakala ukuthi kasiphathamiseki. Yikho nje emva kokuzwa ukuthi kunabantu abathi bahlanganise umbiko ngokuthutha. Uthuma bawaze bemphuca isikhundla akho umuntu ozongiphuca isikhundla. Angijakhe indawo. Yana! Yana! Sanibona Mahamla! Sanibona Mahamla!
Inkosi MiSuzulu kaZwelithini ithembisile ukuthi iyawucedza ichekeko lesolibonakele ukuthi livulekile emkhathisini webantu bakwaZulu. Luvulwa yini na? Digaba tekubanga leto dikhundla nesitulo sebukhosi njengoba baningi lebabafiseka kusiphanga lesitulo kepha labadzala ke bebasinikete yena ingako bese kubonakeleke ukuthi kufanele kufike lelo thuba atibambe tindvuku teyise. Sikhuluma nje bantu bakwaZulu bajabulile lapho lo msebenzi kuphumelela kwawo usho ukuthi tingaveleke tilimete yetsheni kucubeke kusetshentwe njengoba kwatiwe ukuthi lenzaba yakwaZulu bese ithetheke isikhathi kude ke lebekade ukuthi kuyahamba kanjani kepha ke lokho kuyathokothisa ngwane asithathi leto tindzaba nje kepha siyathi ukuthi kucubekani emaveni lasentasi nesifundakazi seAfrika ikakhulu njengoba live laseSwatini melimelele ngumholi walo live yimbube emhlaba inkosi iMswati wesithathu lekungiyona yathi uma ifika khona eveni le-Democratic Republic of Congo yemuleka ngetandla lekuthokomele ingonyama ke yemukela indondo njengalabanye baholi beAfrika njengoba kwabonakala ukuthi labaholi seyinkulu inzima lebayidlalile ikakhulu etigabeni tekuthi labo labasungula lenhlangano bacubeke njalo nekutibophelela ufuna kubona intuthuko yebantu beAfrika ikakhulu emaveni abo ngamunye nangamunye. Ingonyama ke ikaveta ukuthi tindzaba leseSwatini nato ke kakhulunyiswe kude kubonakala ukuthi kulethwa kuthula lokukhonsako ngesimo saseSwatini sase sesiyabikwa kubaholi bemave kuyo isummit lapho kwavetwa ukuthi tiyakhulunyiswa ngalokujulile leto tindzaba ikakhulu asikhohlwa ke kunjulwa kwayo inkosobhuza wesibili ngemlando lokuxophile ekusungulweni kwalenhlangano nekucubeka nekusekela imiso tekuthuthukwa kweAfrika. Mahle sithatha lithuba lekubuka ukuthi njengoba emalanga ahamba sibonile kangwane ukuthi bekunegitsa kukhalela timo letikhona ikakhulu kwekudula kwenzengo kanjalo sibona futhi ingathi kunetethembiso tekuthi siyakubona kujutshwa kwetindleko lesitibone tiphakama ngelizinga lelisetulu sikhuluma ngapetrol sikhuluma ngaleso singwa kanjalo nalabo boshukela ngabe siyahamba sibonene ekuteni kwemalanga ipolitical eye cukethe ngwane.